Uthi omunye umhlabeleli ubaba esezulwini ebheka phansi emhlabeni ebona abantu bakhe wakhathazeka. Amen bazalwane. Uthi lo mhlabeleli wakhathazeka ubaba esezulwini. Amen bazalwane. Esibheka sisonke emhlabeni wafikelwa ukhathazeka. Amen bazalwane. Ngiyacabanga wayebheka uNkulunkulu ukuthi kusasekhona lento umuntu ebengimbekele yona emhlabeni. Indlela aqhubeka ngayo angeke ayifeze lento, kanti anginaso isikhala ezulwini lami somuntu ongayenzanga into engimdalela ukuthi ayenze emhlabeni. Ethi wakhathazeka ubaba. Haleluya. Kunalento nje bazalwane ukuthi uNkulunkulu edala umuntu kukhona izinto ayezimisele ngayo enhlizweni yakhe. Akudluli kalula bazalwane. Haleluya. Akudluli kalula bazalwane ukuthi sike sithi ukukhumbuzana ngazo lezi zinto. Haleluya. Sike sithi kuyibuka njena sihlolisise kahle ukuthi uNkulunkulu wayefiseni ekuqaleni. Amen bazalwane. Sekwenzeka konke okwenzakalayo emhlabeni kodwa wayefiseni uNkulunkulu ekuqaleni. Haleluya. Ngizocela bazalwane sike sifunde amaBhayibheli ethu. Haleluya. Sofunda incwadi yokuqala Genesis chapter 1. Sofunda amavesi abembalwa nje kusukela kuverse number 26. Incwadi kaGenesis chapter 1 sizoqala kuverse 6. Isihloko sithi 26 verse 26. Amen. Isihloko sithi ukudalwa. Verse 26. uNkulunkulu wathi masenze abantu ngomfanekiso wethu basifuze babuse phezu kwezinhlanzi zolwandle nezinyoni zezulu nezinkomo nomhlaba wonke nezilwanyana zonke ezingabuzelayo emhlabeni. Haleluya. uNkulunkulu okhuluma lapha. Haleluya. Ngekwakhulunywa emalangeni kwathiwa uNkulunkulu wayekhuluma lapha ehlezi phansi nobuthathu basezulwini. Haleluya. Haleluya. Wathi uNkulunkulu masenze abantu ngomfanekiso wethu. Haleluya. Ukuthi basifuze babuse phezu kwazo zonke izinto. Amen bazalwane. Kwakusenhlizweni kaNkulunkulu ekudaleni kwakhe ukuthi wonke umuntu amdalayo kube ngokomfanekiso wakhe uNkulunkulu. Haleluya. Ukuthi umuntu uNkulunkulu amdalile afuze uNkulunkulu. Haleluya. Kungasikho ekhabomkhulu, kungasikho kwaZwane, kodwa afuze uNkulunkulu. Haleluya. Sisenkingeni esikhathini esiphila kuso ukuthi siphila lapho imfuzo esihamba nayo ile esithole emakhaya mhlawumbe kaZwane, mhlawumbe kaNkabinde. Haleluya. Kanti kukhona imfuzo uNkulunkulu ebekathande ukuthi umuntu mangabe emdala ahambe ngayo. Haleluya. Kukhona izinto uNkulunkulu ebekazibeke emntwini ukuthi umuntu mangabe ephila ehamba ngazo abonakalisa uNkulunkulu ngazo emhlabeni. Haleluya. Haleluya.
ngoba uNkulunkulu ekudaleni kwakhe umuntu, haleluya, wayengaswelanga lutho ezulwini. Amen bazalwane. Kodwa kukhona into uNkulunkulu wayefuna ukuyibona ukuthi athokoze ngayo emhlabeni. Wonaka ukuthi uNkulunkulu muke wabheka nje incwadi lekaGenesis esifundayo. Lithi umhlaba wawuyihlane, haleluya, elimnyama, haleluya. uNkulunkulu wasethi yena makube khona ukukhanya. Kwase kuyadaleka ukukhanya. uNkulunkulu wathi kuhle. Haleluya. Zonke izinto uNkulunkulu uma seyidalile uyathokoza ngazo uthi kuhle. Haleluya. Kodwa sithola lapho uma ngabe uNkulunkulu ezodala umuntu akasho ukuthi kuhle. Hayi ngoba kukubi. Kodwa lento enhle ngokudala umuntu ayikakenzeki. Haleluya. Ngoba lenkathi kukhona ubumnyama athi makube khona ukukhanya ayisekho into engaphindi yenzeke. Ingakho uNkulunkulu kuhle. Kodwa lenkathi emdala umuntu kukhona izinto emnikeza zona ukuthi umuntu mangabe ephilile wahamba ngazo lezi izinto ekugcineni uyakwazi ukuthi kuhle. Haleluya. Uthi masidala abantu ngokomfanekiso wethu asifuze abe siyabusa ngaphezu kwenhlanzi, ilwane enwabuzelayo, izinkomo, inyoni ezimpizayo esibhakabhakeni. Haleluya. Ngoba kukhona izinto abantu sebephila emhlabeni abanganakanga ukuthi banamandla ngaphezu kwazo. Haleluya. Sezabusa bona kunokuba bona babuse zona lezi zinto ezidaliweyo. Haleluya. Ingakho uthi Jesu mangabe efika, haleluya, ubonakala enze ezinye izinto ezibonakala ziyimanga. Haleluya. Kanti akuzona imanga izinto Jesu azenzayo. Into umuntu vele uNkulunkulu ebemnikezile amandla ukuthi ezenze. Haleluya. Uma Jesu efike ehamba ngaphezu kwamanzi kwangesona isimanga, ubengaphezu kwawo vele amanzi. Haleluya. Uma uNkulunkulu ethi kuMose phakamisa induku ulwandle lihlukane phakathi, bengesona isimanga, bekuyinto vele uNkulunkulu ayidalile ukuthi umuntu ngaphezu kwayo yonke into edaliweyo. Haleluya. Haleluya. Uthi wamdala wathi amasimdala umuntu abe ngumfanekiso wethu. Haleluya. Angisezophinda abazalwane bakhonzile abazalwane. Basho kahle ukuthi uphi umfanekiso. Yabona njengoba singafani sonke la endlini. Haleluya. Ingoba noma sidalwe ngokomfanekiso wakhe uNkulunkulu, kodwa akusiwo nomfanekiso nobubuso. Haleluya. Ngoba uNkulunkulu akayona inyama, kodwa uNkulunkulu ungumoya. Haleluya. Asiqhubeke mzalwane verse 27. Verse 27. uNkulunkulu wamdala umuntu ngomfanekiso wakhe. Wamdala ngomfanekiso kaNkulunkulu. Wabadala owesifazane owesilisa nowesifazane. 28. uNkulunkulu wababusisa. uNkulunkulu wathi kubo, zalani nande nigcwalise umhlaba, niwunqobe, nibuse phezu kwezinhlanzi zolwandle, nezinyoni zezulu, nezilwanyana ezinwabuzelayo emhlabeni. Haleluya. Ngizocela mzalwana ngazi ukuthi uzoba nawo yini enye version mhlambe esiNgisi. Ngoba khona into ekisilahlekele kwesinye isikhathi. Amen bazalwane.
uma ngabe sifunda ngithi liyahlupha iBhayibheli lesizulu ngoba esiZulu sichaza izinto eziningi ngegama elilodwa. Amen bazalwane. Manje mangabe sizobheka kuphela lona elesizulu kuphela, kukhona ezinye izinto ezilahlekayo ku translation. Amen bazalwane. Cela ungifundela mzalwane ngaze uyithola yini yesingisi. Okay, athi ngizoyifunda lana masinyalekile. Hallelujah. Ngicela kufunda nje bazalwane uverse number 28. Hallelujah. Ithi lapha, then God blessed them, and God said to them, be fruitful and multiply, fill the earth and subdue it, and have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over every living thing that moves on earth. Hallelujah. Ngithanda lapha esizulwini bazalwane ngoba lifike lithi lona, be fruitful. Amen bazalwane. Kanti ngapha esizulwini kuvele kuthiwe zalani nande. Amen bazalwane. Inkinga ngalento ukuthi omunye uzoyibamba ngesinxele azitshela ukuthi njengoba abantu baqhubeka bezala begcwala umhlaba bafeza lona izwi kaNkulunkulu. Amen bazalwane. Kanti into uNkulunkulu bekabamisele yona ukuthi njengoba nisemhlabeni kukhona izinto enginimisela ukuthi nizenze emhlabeni, thelani ithelo maqondana nazo lezo zinto. Hallelujah. Ngoba lo fruitful usho khona ukuthi lento engikubekele yona njengoba usemhlabeni yiveze, uveze ithelo zayo. Amen bazalwane. Kanti omunye umuntu uzovela athi njengoba sizele sigcwele sibaningi, omunye athi mhlawumbe ngina 5 yabantwana, ngiyenzini uNkulunkulu into ayishilo. Hallelujah. Kanti uNkulunkulu makathi zalani, sithola basilifunda iBhayibheli kunendawo ezimbadlwana lapho esho khona lelizwi. Hallelujah. Eyoqala iyona lesifundayo, bese eyesibili sithola lapha kuGenesis chapter 9, lapho sesithola khona ukuthi uNkulunkulu wayeselibhubhisile izwe lonke ngozamcolo. Amen bazalwane. Wathi uNkulunkulu mangabe eqeda ukulibhubhisa izwe ngozamcolo, hallelujah, kwase kusala abantu abayi8 emhlabeni wonke, nalezi izilwane uNkulunkulu ayethi abangene nazo emkhunjini. Hallelujah. Base bephuma lapho sebekwenzile lokhu uNkulunkulu athi akakwenze. Hallelujah. Hallelujah. Sithola lapha encwadini kaGenesis chapter 9 uNkulunkulu esethi kuNoah namadodana akhe, zalani nande. Hallelujah. Ukhuluma lelizwi uNkulunkulu kulabo bokuqala ngoba akuzwakalanga lutho oluphambeneyo noNkulunkulu ngabo. Hallelujah. Into abayiphethe esandleni ilelizwi uNkulunkulu abanikeze lona, nalezi zinto uNkulunkulu abagunyaze ngazo. Hallelujah. Naleyifungo uNkulunkulu azenzile ngabo ukuthi babuse ngaphezulu kwezinto zonke. Besaliphethe lelizwi uNkulunkulu uthi zalani nande. Ngale sithola ukuthi uNoah yena esekwenzile lokhu uNkulunkulu athi akakwenze. Hallelujah. Kodwa ngaphambili sithola ukuthi uNoah wayenofakazi obuhle kuNkulunkulu, ngoba emhlabeni wonke lithi iBhayibheli lami wangakaze kutholakale noyedwa olungile nomesaba uNkulunkulu njengoNoah. Hallelujah. uNkulunkulu sethi kuye uNoah sekwenzile, zalani nande. Hallelujah. Ithi lento enhlizweni yami uNkulunkulu kukhona inhlobo yento afuna ukuthi yande emhlabeni, uyanakisisa ukuthi eyiphi yona. Hallelujah. Ngoba simthola uNkulunkulu mangabe sefika kuAbrahama. Hallelujah. uNkulunkulu wenza isivumelwano noAbrahama, kodwa uAbrahama utholakala ekhala kuNkulunkulu. Hallelujah.
uthi Abrahama kuNkulunkulu pho mina Nkosi uzongenzelani. Haleluya. Ngoba anginayo mina inzalo. Haleluya. Indodana yesigqilakazi sami iyona enesabelo semfuyo yami ngoba ngingenayo indodana mina. uNkulunkulu emduduza ungakhathazeki ngoba ngeke alihle ifa lakho lona, kodwa yolihle ifa lakho inzalo yakho. Haleluya. Usethi kuye uNkulunkulu akawuphumele ngaphandle ubheke phezulu. Haleluya. Uthi pheka ngaphezulu ngoba lento ibonayo inkanyezi egcwele esibhakabhakeni zirepresenta yona inzalo yakho. Haleluya. Haleluya. Eliyothi iBhayibheli lami bangabe lifakaza ngaye uAbrahama. Lithi uAbrahama ngokukholwa wabalelwa njengolungileyo kuNkulunkulu, waze wathiwa ungumhlobo kaNkulunkulu. Haleluya. Ingakho lithi iBhayibheli lami mase sifike encwadini yabaseRoma chapter 9 lithi laba bangamaJuda bayishaya ukuthi bona bangabantwana bakaNkulunkulu ngoba bathi bona bayinzalo kaAbrahama, kodwa into abalahlekele ukuthi uNkulunkulu akavelanga wathatha yonke inzalo kaAbrahama, kodwa wafike wakhetha phakathi kwabo. Haleluya. Umekhetha phakathi kwabo. Sesiyathola ke ukuthi kuwo amadodana kaAbrahama kukhona owomzamo bese kube khona owesithembiso. Haleluya. Bese kuthiwe laba ke abesithembiso ibona bangamadodana kaAbrahama. Haleluya. Haleluya. Ngoba uNkulunkulu bazalwane mangabe eyenza into uyayibusisa, ayigunyaze, ayihlomise nangamandla. Haleluya. Ngoba kusenhlizweni kaNkulunkulu ukuthi uma ngabe yena uNkulunkulu engenelela emhlabeni esiphila kuwo, kukhona ihlobo labantu afuna ukuthi ngabe ilona elandako kakhulu. Amen bazalwane. Haleluya. Ngicela sike sifunde bazalwane. Haleluya. Incwadi kaMateyu yaxolisa inamba incwadi kaJohn chapter 15. Jesus. Cela ungifundela mzalwane kusukela ku verse number 1 ugcine nje ku verse 4. Boka John chapter 15 isihloko sithi umvini namagatsha. Verse 1. Mina ngingumvini owona ubaba ungumlimi. Yilelo nalelo gatsha elikimi elingatheli izithelo uyalisusa, yilelo nalelo elithela izithelo uyalihlunga ukuba lithele kakhulu. Haleluya. Siyabuya ke indaba yokuthela. Amen bazalwane. Ngoba kuyadinga ukuthi sikunakisise lokhu ukuthi into esize kuyo bazalwane ukufeza intando kaNkulunkulu. Into esize kuyo ikakhulukazi ukuthi lento iyayisenhlizweni kaNkulunkulu emdala umuntu eqaleni fanele ukuthi ifezeke kithi. Haleluya. Eliyothi iBhayibheli lami mhla uNkulunkulu emdala uAbraham uAdam. Haleluya.
lithi uNkulunkulu esedale konke ebekezokudala uNkulunkulu emhlabeni wayitshala ngisho nezihlahla. Amen bazalwane. Lithi iBhayibheli lami kodwa uNkulunkulu akadalanga ukuthi zimile. Hallelujah. Wayingabela uNkulunkulu ukuthi zimile. Elithi iBhayibheli lami ngokuba imvula yayinganiswanga futhi nomuntu wayengekho owayezosebenza ensimini. Hallelujah. Ngoba umuntu uthi efika emhlabeni athole uNkulunkulu esemmisele into afuna ukuthi azoyenza emhlabeni, akadideki uNkulunkulu wethu. Uthi uzalwa uNkulunkulu ebesazi yena ukuthi njengoba ngikubeka emhlabeni yini lento ufuna ukuthi uyoyenza emhlabeni. Hallelujah. Hallelujah. Njengoba sikhuluma ngezithelo, ingoba mangabe uNkulunkulu atshale ipentshisi, into ayilindele ukuthi athole ipentshisi. Hallelujah. Okungukuthi uma ngabe uNkulunkulu edalele ukuthi uphile, umlalele, umkhonze ngendlela ethile, ayikho enye indlela alindele ukuthola umkhonza uhamba ngayo. Amen bazalwane. Hallelujah. Ngoba ziningi izinto sesithe siyamkhonza uNkulunkulu esithola sihamba siziphethe. Hallelujah. Sinethemba lokuthi uma ngabe siloko siqhubeke ngazo sothi masifinyelela ngaphesheya kwethuna inkosi ithi well done. Kanti uNkulunkulu mangabe emisa umuntu ummiselo wakhe umgijimo, ukhona indlela yomuntu nomuntu uNkulunkulu akammisela ukuthi akahambe ngayo. Ekuhambeni ngayo leyo ndlela ikhona umuntu ekwazi ukuveza ngayo ithelo. Hallelujah. Hallelujah. Lapho sifunda khona uJesu ikhomba yena. Hallelujah. Hallelujah. Uzikhomba yena uJesu uthi mina ngingumvino yona wona. Hallelujah. Ubaba yena ungumlimi. Hallelujah. Uthi lelo nalelo gatsha elikimi. Hallelujah. Ngoba into yokuqala ebalulekile abazalwane ukuthi kukhona amagatsha efanele ukuthi aqala bekuye. Lengabanga kuye igatsha ayikaqalwa ukukhulunywa indaba yakhe. Qala ukukhulunywa indaba mangabe igatsha selikuye. Amen bazalwane. Okusho ukuthi ngamanye amazwi umuntu bedinga ukuthi abambelele yena kuJesu. Hallelujah. Ebese yena uba yigatsha kuJesu. Hallelujah. Kungesikho ukuthi yena usegatsheni. Hallelujah. Ngoba ngithi kuyenzeka abazalwane njengoba sila iBundu vele kuthiwe ibranch eseBundu. Amen bazalwane. Kanti ibranch kahle kahle yilo muntu ekufanele ukuthi akatholakale kuJesu. Hallelujah. Uthi enhlizweni yami kuyenzeka abantu bayithole beyibalwa phakathi kwamabranch kodwa bona bengabanga amabranch uKristu Jesu. Hallelujah. Yenzeka abantu batholakale bephakathi kwabantu abathi sisebranchini. Hallelujah. Maqondana nokhonza uNkulunkulu kodwa etholakale yena engenona ibranch. Okuwukuthi akahlangene noJesu. Phakathi kwabantu abamaziyo uJesu kodwa yena akekho kuye uJesu. Hallelujah. Kanti umuntu nomuntu uNkulunkulu ebefuna ukuthi esondele kuye ukuze igatsha ubudlelwano bakhekayo kube phakathi komuntu noNkulunkulu.
elithi iBhayibheli lami uJesu ebethelwe esiphambanweni kukhona into eyenzeka eyadida abaningi baze bafakaza bathi lo ngempela uyindodana kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli lami kwafipha ilanga kwabamnyama kwazamazama umhlaba. Haleluya. Kwase kuba khona into eyahlukanisa ukuthi abantu bengakwazi ukuyofinyelela kuye uNkulunkulu. Kubisiwe abantu abathile abakwazi ukuyofika kuNkulunkulu. Bese uNkulunkulu wayidabula leyo ndwango. Kuthi bonke abantu babe nesabelo kuyeni kuye. Kwakuyindawo evikele abantu ukuthi uye abakhethiweyo bodwa uNkulunkulu. Elithi iBhayibheli lami ngelinye ilanga babekhethwa njalo ngonyaka. Amen bazalwane. Abantu abazongena kuleyo ndawo. Haleluya. Kwakungavunyelwe noma bani. Ngendlela le ndawo eyingozi ngakhona. Wabiza ukuthi nongena phakathi kwayo aboshwe ngento enkile ekhalweni. Kube khona izinto athi mangabe ehamba ziloko zithi khihli. Ebikela abantu abangaphandle ukuthi usaphila yini lo muntu ophakathi. Ithi wayeboshwe ngentambo okhalweni iphumele ngaphandle. Ngoba mangenzeka angene kuleyo ndawo engalungisanga kahle izinto ekufanele ukuthi ayilungise wayevele efele khona. Amen bazalwane. Ngoba akekho umuntu ongakwazi ukungena ebukhoneni bukaNkulunkulu engayilungisanga kahle izinto ekufanele ukuthi akayilungise. Haleluya. Sidluliselwe kithi ke leyo nto. Amen bazalwane. Ukuthi sibe nakho ukungena kuye uNkulunkulu. Haleluya. Soyizwela ukuthi uthini uNkulunkulu. Nje iBhayibheli lami mhla kuzozalwa uJohane uMbhaphatisi ubaba wakhe wayekhethiwe. Uthi yena umuntu omisiwe namhlanje ozongena kule ndawo engangeni khona abaningi. Haleluya. Elithi iBhayibheli lami esengenile phakathi wafika ingelosi yakhuluma kuye. Haleluya. Yamtshela ukuthi khona umntwana ozozalwa. Haleluya. Yakumqamba igama umbize ngokuthi uJohane. Haleluya. Lithi iBhayibheli lami wangayikholwa leyo nto. Haleluya. Haleluya. uNkulunkulu wasumvala umlomo. Okwaba inkinga ebantwini ababemlindele ukuthi aphume lapho. Ngoba njalo umuntu mangabe engena kuleyo ndawo kwakulindelekile ukuthi uyophuma nezinto zabantu. Haleluya. Haleluya. Ngoba le ndawo yayingavulelwe noma ubani, kodwa yayivulela abantu abathile. Kodwa namhlanje seyivulelwe bonke. Haleluya. Ukuthi nomunye ayilandele into zakhe. Haleluya. Haleluya. Uthi uJesu yilelo nalelo gatsha elikimi elingatheli ithela ubaba uyalinquma. Amen bazalwane. Ngoba wonke umuntu ophilayo uNkulunkulu ummisile njengesihlahla asitshalile uNkulunkulu emhlabeni ekufanele ukuthi kube khona izinto azoyithela lapha emhlabeni. Kukhona izinto uNkulunkulu ayilindele kuwe ukuthi kufanele ukuthi zenziwe kuwe. Akekho omunye umuntu emhlabeni onabantu abayi7 billion okwazi ukwenza lento uNkulunkulu ayimisele wena ukuthi uzoyenza. Haleluya. Ngoba uNkulunkulu wadala enenhloso yezinto uNkulunkulu afuna ukuzenza. Haleluya. Manje lezi zinto uNkulunkulu afuna ukuthi uzenze izona oyokwazi ngazo ngelinye ilanga ukuthi uyibeke ngaphambi kobuso bakho uNkulunkulu. Haleluya. Haleluya. Manje umbuzo obalekile ukuthi ngabe uyofika ubekeni wena. Haleluya. Ngoba kuthiwa siyobeka imisebenzi phambi kaNkulunkulu akusinoma yini osikhethela yona. Haleluya.
Uma ngabe kungewona umsebenzi wami ukumalana namhlanje, angikwazi ukuyibeka lento phambi kaNkulunkulu. Hallelujah. Uma ngabe kungewona umsebenzi wakho ukuqhubeka uyenze lento oyenzayo, noma bengancoma abantu ngayo, kodwa ngeke ivulele izulu. iBhayibheli lami ngelinye ilanga uMose sekwenzekile phambilini bafika endaweni lapho engekho khona amanzi. Hallelujah. uNkulunkulu wamkhomba idwala, wathi shaya idwala phuma amanzi. Kodwa litho kwesibili uNkulunkulu wathi kuMose, elulela induku ngaphezu kwedwala. Hallelujah. Kodwa lithi iBhayibheli lami uMose walishaya idwala. Nasi isimanga, kwaphuma amanzi, baphuza abantu, bathokoza. Hallelujah. Kodwa uNkulunkulu usebizele eceleni. Hallelujah. Uthi lento yenzile noma ngivumele ukuthi kube khona abasizakala ngayo, akuyona into engikuthuma yona. Akuyona into engikuthumela yona ukuthi ufike ushaye idwala. iBhayibheli lami wamphakamisa uNkulunkulu, wamkhombisa wathi nantiya izwe laseKhenani. Kodwa wena ngenxa yokuthi awukwenzanga lokhu mina engithe ukwenza, angeke ungene kulo. Hallelujah. uNkulunkulu mangabe elindele ithele ivela kithi, uyazazi lezi ithela. Hallelujah. Ufana nothisha othi mangabe nikeza abantwana esikoleni question paper abephethe ngakuyi memorandum, akwenele ukuthi uyibhalile impendulo ephepheni, kodwa kusazohlola ukuthi ufake yona kuyiyo yini. Ngoba noma ungabhala ugcwalisa iphepha uzucele nelinye bekunikeze, ulokhu ubhale njalo, kodwa mangabe impendulo zingaqondani nememorandum, yokuya nomkhulu uzilo. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba uyayazi into uNkulunkulu ayilindele kuwe. Uyazi uNkulunkulu. Hallelujah. Uyazi yena uNkulunkulu. Hallelujah. Futhi akadingi ukuthi atshele umuntu. Hallelujah. Ayikho umkhuleko ongawukhuleka oyoshintsha umqondo kaNkulunkulu. Hallelujah. Ngoba simiselwe sonke indlela ekufanele ukuthi sihambe. Hallelujah. Ukhona ezabo ozothi mangabe uthi uyasibheka ubone ngathi eyazi kube ngathole yakhe, ngathi mnandi yakhe. Ezinye uthi uyasibheka uthi inkosi noma uthini kodwa unganginikeze efana nalena. Kodwa uyazi uNkulunkulu ukusimisele thina sonke ngokwesilinganiso sethu. Hallelujah. Kunaleyo nto nje enhlizweni yami ukuthi uphile emhlabeni, uNkulunkulu useyazi ukuthi yini into ayilindele kuwe. Hallelujah. Akakhathaleli nanokuthi ususindisiwe. Hallelujah. Ngoba uthi yena uJesu, mina ngiyisango, ongenayo engena ngami uyosindiswa. Hallelujah. Yabona likuphi isango njengoba silana nali ngaphandle, kodwa kwenzeki lutho lapha esangweni. Hallelujah. Lensindiso enkulu nebaluleke kangaka uNkulunkulu inciphisile wayenza kwaba into encane, ngoba kukhona okukhulu akulindele. Ithi lento asikwazi ukuthi nayo insindiso sesibambile bese ngagiya ngayo sitshela ukuthi yosifaka ezulwini, ngoba kuyinto yasesangweni insindiso. Sasekhona izinto uNkulunkulu ayilindele ukuthi mase ungene phakathi kufanele zenzeke.
uJesu ngena ngami uyosindiswa yena ngene ebesiyaphuma eyofumana idlelo ngoba kukhona idlelo efanele ukuthi omunye nomunye atholakale kulo ilela libisele uNkulunkulu haleluya haleluya kuthi naye ngelinye ilanga akwazi ukufika phambi kwakhe athi hayi yami indima ngilimile kodwa kumele uqala uyiqale leyo ndima haleluya futhi leyo ndima ayikhathalelwa ayigugelwa ayigulelwa haleluya haleluya ngoba siyakuthanda ngibazalwane sesibadala thina abagijima abasesenamandla amadola awasavumi amen bazalwane kanti mangabe leyo nto kwakuyivela prison ngaba usekho emhlabeni uma ngabe bekuyisizathu esanele sokuthi ungayenzi lento uNkulunkulu akuthume yona ngabe dala wadlula emhlabeni uhlalelene ngoba size emhlabeni ukuthi sizokhonza icebo haleluya elothi iBhayibheli lami uDavid eselikhonzile icebo walala ngoba ukwazi ukulala ungalikhonzanga amen bazalwane lithi iBhayibheli lami masifunda encwadini yaKaGenesis chapter 6 lapha ekugcineni lithi lona iBhayibheli lami uNoah wakwenza lokho uNkulunkulu ayekushilo wakwenza bese lithi lokuqala encwadini yona ka7 uGenesis lithi uNkulunkulu wayesemvulela uNoah wathi ngena haleluya ngoba bekufanelekile ukuthi aqala yenza kuthunyiwe khona ezofunela umnyango ongena enhlizweni yami wayengeke evunyelwe ukuthi angene emkhunjini esewakhile yena uma ngabe khona lapha esegeje khona haleluya ngoba kukhathalekile bazalwane ukuthi wayeqala kanjani indlela kodwa uNkulunkulu ayibheke kakhulu ukuthi ugcine kanjani iyashupha indaba yokugcina ngoba yabona kube bengazi ukuthi uyogcina next week bengiyoqinisela this week or mhlawumbe this week bengizodebesanyana ithi lapha Monday next week ukhani ngiqale ngithi ngiyaqinisa kodwa ngenxa yokuthi asazi ukuthi ukugcina kuyofika nini ngiyasiphoqa lokuthi sihlale sigijima haleluya sihlale siloko silwelile ukwenze kufanele sikwenze ngoba liyofika noma nini lolo suku amen bazalwane haleluya bese kuyohlola ukuthi were you fruitful mhla ngidala emhlabeni bangithi ngitshala amapentshisi bangakho abawadluleka amapentshisi kuwe mhla ngikulethe emhlabeni khona umonakalo bengiwubonile ngabona ukuthi lo monakalo ozofika in 20 years time ngono namhlanje ngidala umshumayeli oshumayele in 20 years time eshumayele lalowo monakalo haleluya ngoba kunjalo ukumisa kaNkulunkulu ngengasho bazalwane ngathi uNkulunkulu medala izulu nomhlaba kwadala kwavele kwaba perfect amen bazalwane yabona nje abafundile bazokutshela khona into ebizwa ngeecosystem okusho ukuthi isystem yezinto eziphilayo emhlabeni amen bazalwane ukuthi kukhona leyasekele babesifundisa ngayo ukuthi uqala lapha kube yilokho bese kube yilokho qala kube isihlahla lesi sidliwe inkomo hlatshwe inkomo idliwe umuntu ashona umuntu bese ke kwenzakala okwenzakalayo isystem lokhu yaqhubeka kanjalo ngoba uNkulunkulu yonke into ayidalile uyidale yaphelela amen bazalwane
uyidale yaphelela uNkulunkulu into yakhe. Into engenzeka iphazamisa icebo likaNkulunkulu umuntu ongamlaleli uNkulunkulu. Uma ngabe umuntu nomuntu emlalela uNkulunkulu iyangena leya system iyasebenza. Ihamba kahle. Isina ibhedelane. Amen bazalwane. Hallelujah. Ngoba uma ngabe ioperator kahle le system lenza lento umpostoli Paul ayichaza kahle athi ngumzimba kaKristu. A perfect system. Hallelujah. Ngoba umzimba kaKristu yilento uNkulunkulu bekathanda ukuyimisa. Hallelujah. Ukuthi kule system engidalile ungaveli ngamakhanda abanye bese abanye besithele. Kodwa enye nenye ihlale yayo indima efanele ukuthi idlale. Ifezeke icebo lakhe. Hallelujah. Iloko nje bazalwane ebusuku ukuthi uNkulunkulu ukhethele sona lesi sikhathi. Hallelujah. Engakhumbula indaba eyakhulunywa uMordekhai ekhuluma kuEsther. Mhla ulethe umbiko ethi hey seliphumile igama lokuthi kufanele ukuthi sibhujiswe thina. Ubalamazabu uEsther uthi hey ngiyenza kanjani leyo nto. Ingane yazi ukuthi umuntu ovela ngaphambi kwenkosi, wonke umuntu ovela phambi kwenkosi uyabulawa ngaphandle kwalabo abakhonjwe ngenduku yegolide. Manje mawuthi ngiye lapha izofa phela. Shemphendula uMordekhai uthi noma ungahlala wena ungakwenzi lokho. Hallelujah. Yena uNkulunkulu uzomvusa umuntu ozosindisa. Whether wena ukhona noma awukho. Kodwa ke nansi into. Ngoba kudinga ukuthi unake ukuthi uNkulunkulu akakuvuselanga yini sona isikhathi esifana nalesi. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba uNkulunkulu uma ngabe zenzeka izinto ukhona umthetho eyimisele wona. Hallelujah. Ehlaleni kwakhe ezulwini. Hallelujah. Kodwa akaseze uphinde ehle ezulwini. Ehlele emhlabeni. Ngoba ukhona umuntu emhlabeni uNkulunkulu mangabe efuna ukwenza into. Mangabe behluleka abantu kuyenza lento. Shilo uthi namanje ngizowavusa. Azoyenza lento engifuna ukuyenza. Obegcineni fanele yenzeke. Befuma bengafuma abantu. Fanele yenzeke. Hallelujah. Hallelujah. Sike sibona ngathi singcono kwesinye isikhathi. Engathi singalivimba icebo kaNkulunkulu. Hallelujah. Kodwa wafakaza uJobe ngelinye ilanga. Athi Nkosi ngiyazi wena ungenza konke. Icebo lakho lingevinjwe ilutho. Ekufezakaleni kwecebo likaNkulunkulu. Ufuna abantu abazovuma ukunamathela kuye uKristu Jesu engumvino iwona wona. Hallelujah. Bayiqhubeka le ndatshana ithi yona ngokuba ningenze lutho ngaphandle kwami. Hallelujah. Banengi bathi bafuna ukuthokozisa. Bathi bafuna ukwenza kahle. Kodwa bazi ukuthi akwenzeki ngaphandle kwakhe. Dinga yena uNkulunkulu. Dinga yena uKristu Jesu. Qhubeka esebenze empilweni yakho. Hallelujah. Ingakho umpostoli Paul esikhipha isimemo. Hallelujah. Hallelujah. Ethinikelane emizimba yenu. Ibe ngumnikelo ophilileyo. Hallelujah. Ethi mayiguqulwe. Hallelujah. Maniguqulwe ngokuthi yenziwe ube yintsha ingqondo yenu khona niyokwazi ukuhlolisisa
kaNkulunkulu. Ngoba ukwazi ukufika njengoba unjalo futhi uzokhonza uNkulunkulu. Hallelujah. Khona umsebenzi kufanele wenziwe. Phakathi kwakho kuguqula izinto. Kuguqula ingqondo. Hallelujah. Ngoba iyaphazamisa ingqondo. Iyamnqanda umuntu ukuthi engakwazi ukuhamba nangokukholwa. Ngoba ifika izokuphazamisa yenzeki leyo nto. Wabonaphi wena? Kodwa yovuma uthi inikele kuqala umzimba wakhe. Hallelujah. Enikele ngengqondo yakhe ukuthi guqulwe nguNkulunkulu. Ngoba mayiguquliwe ingqondo, hallelujah, namehlo ayalungiswa ukuthi le yanto, hallelujah, elithi iBhayibheli lapho befunda khona ebona ukuthi kuye lokuyabona kokuqala, ubone ngokubona kaNkulunkulu. Hallelujah. Athi njengani kimi umuthi. Hallelujah. Ngoba khona umuthi ekufanele utholakale kuye olungisa zonke izinto. Lungisa indlebe, ulungisa inhliziyo, lungisa ingqondo, ulungise neindlebe, ulungise namehlo. Hallelujah. Nalokho nje bazalwane ebusuku ukuthi sizele khona emhlabeni ukuzokhonza icebo likaNkulunkulu. Ayikho into izele emhlabeni. Hallelujah. Ayikho into izele emhlabeni baba lokho. Phela ukuthi uzokhonza icebo likaNkulunkulu. Sihambile iminyaka. Ungayibala empilweni yakho. Ungayibala ukuthi solo kungakholwa iminyaka kusukela ngosuku engathi ngiyasindiswa ngayo. Namhlanje simngaka. Kodwa umbuzo uthi kukhona konke lokho usikwenzile. Usuwenzeni emhlabeni? Usuqalile yini ukulukhonza icebo? Hallelujah. Ngoba kungumthwalo wabantu bonke abaphilayo ukuthi basaphile emhlabeni beyikhonza icebo. Hallelujah. Hallelujah. Uthi nawe usho ngelinye ilanga uthi sengiyathulula manje. Hallelujah. Kodwa into engiyaziko nansi uthi okuhle khona ukulwa ngikulwile. Owagijima ngikugijimile. Sengiqedile ibanga lami. Hallelujah. Ngoba yazi mangabe ulikhonza icebo bazalwane. Uyazizwa ukuthi uhamba kuphi. Yawezwa mama yelasele ukuthi ususalela kangakanani. Esiyaloku kugijima. Hallelujah. Futhi abalikhonza icebo. Bazalwane ngafunda ukuthi lezi ingozi abanazo. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba nenkathi uphila ukhonza icebo ufana nomuntu okhipha umshwalense wempilo ovela ezulwini. Uyagaranta lowo mshwalense ukuthi noma zingashaya izinto kodwa ayisoze sadlula nawe. Noma kungafika ukugula okuyokulalisa esibhedlela. Hallelujah. Hallelujah. Kodwa ubusakhonza icebo. Hallelujah. Ayamnamandla. Ayamnamandla. Ungena ngosini kodwa ngeke uphume. Uphila. Konke lapho ukuthanda ngamanje betshela ukuthi bayiqeda ngaye. Hallelujah. Sebembosile beqedile ngamanje. Hallelujah. Ithi ngoba wayenemshwalense. Wavuka. Hayi wavuka. Waqhubeka necebo. Hallelujah. Waqhubeka ngalento ayithunyiwe. Hallelujah. Ngoba khona uNkulunkulu ayimisa ngomuntu. Uma ngabe imisa uyayiqinisa bazalwane.
Ngeqiniso uNkulunkulu. Ngegaranti into yakhe. Hallelujah. Ingakho lithi iBhayibheli lami ovele ngaleyo mbewu. Lelizwe kuyanqoba. Athi namasango ehayidesi. Wayibulahlula. Wayibulahlula. Ngoba kuhamba kumuka kwecebo likaNkulunkulu. Hallelujah. Iloko nje bazalwa nebusuku. Hallelujah. Ukuthi ake sibuye kancane. Singabe sakhohliswa izinto eziningi. Ngoba siyaphela isikhathi. Siyaphela bazalwane. Kodwa simiselile thina sonke uNkulunkulu isilinganiso ukuthi usaphila nje emhlabeni. Hallelujah. Muke wayibamba nje. Muke wayibamba nje bazalwane. Umuke wayibamba. Hallelujah. Awuyikwehlula yilutho emhlabeni. Obasikho isikhali. Esilolelwa abanjalo. Esiyophumelela. Hallelujah. Ngoba yena wenza konke. Hallelujah. Okuhle nokubi kusebenzelane kube kuhle kulabo abanjalo. Kodwa idinga abanjalo kukhanya. Hallelujah. Ngoba bayalikhonza iverse abantu. Uthola ukuthi abaliqualifyeni. Ngoba yonke into yakho uNkulunkulu uyayiqualifya. Hallelujah. Akavela thatha into zakhe ayinikeze noma ubani. Hallelujah. Ingakho wasekuqaleni kuAdamu. Hallelujah. Makathi yena zalani nande. Wayethembele into abanikeze yona. Hallelujah. Njalo uNkulunkulu bazalwane ulandelela ukufezeka kwezwi lakhe. Hallelujah. Bekuyiloko nje bazalwane. Hallelujah. Jesus.